kukhanye Let there be light. masingene isibusiso Let the blessing come. makube khona ukukhanya Let there be light. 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 amanzi ami lapha Holy water, please. abagezwe abagezwe Wash them. Let abagezwe them get washed. abagezwe Get to abagezwe wash. Let them get to wash. Get cleansed as well. baba lo baba kahle ke yehlisa Reduce it. athatha umbhobho wena wenzani la What are you doing here? wenzani la What are you doing? ufunani la ufunani You want here? ufunani ufunani ngomzimba wenzani la Udakiwe. wenzani la Udakiwe. wenzani ngomzimba Udakiwe. uzakwenzani What are you doing? uzakwenzani Udakiwe. uzakwenzani la Udakiwe. uzakwenzani Submission. uzakwenzani Submission. uzakwenzani ha Ngizomsebenza. uzosebenza ufika nini What did you Kade come? ngafika. kade wafika No Kade. time. Kade ngafika la. Angida. kuthiwa wenzeni la Ngaza yonke into This is your mission. Ngalutho. Ha? Ngifuna ngabe nalutho. angamnalutho Ngalutho. Possess Ngifuna nomndeni wakamlahle. ufaka obani Intsha lo. ulandwephi ulandwephi Eastern Cape. ulandwephi What did you Eastern get collected? Cape man. Eastern Cape Empumakapa. ulandwe khona So you're collected from. Ngilande khona. kuthiwa hlala naye Kuthiwa ngibe naye. Be with him. Ngicela kuwe. kuthiwa wenzeni okunye What else is your Angabi mission? nalutho. angamnalutho Angabi nashikisha imali. oh so uhamba nobani lo Who's with this one? izilwana zakhona sithuka nenhlamba Evil creature. Zimbi kabi. They are insulting. oh wena ngithi uhamba nobani Who did you come in with? ngathi ngithandazela zathi I will pray ezinye for deliverance. hey mara uyaspita mprofeti man Very quick. sanibonani Good day. mina ngizoyikhipha lento I'm going to cast it out here. awubuyisa intambo yami la Master, please. buyisa intambo yami Let's la. pray. zule mfihlakalo Confidentiality of heaven. mawungabe intambo Not be the ordinary strip. ngibopha lo moya I tie up the evil spirit. ngiwuphinisela lapha uvela I khona return it namhlanje wherever it came from today. makaphiliswe namhlanje That one get delivered. wena ntambo ungabe intambo An ordinary strip. makwenzeka Let the isimangaliso miracle take place. ngiyakukhipha kwemzimba As you out from the body. ngibuyisela Eastern Cape Empumakapa. ngibuyisela Eastern I Cape want to back to into Empumakapa. zakhe lona ngifuna ukumsebenza I want to attend to this. lona kuthiwa angimnike inhlanhla futhi lo Started to give luckys to. mfake nayo intambo mlatheni phansi mfake le ntambo le mlatheni phansi mfake intambo mlatheni phansi Put on a strip. mlathi izosha khona manje ngisamsebenza lo I'm going to attend to. mfake le ntambo mfake Put on yona a strip. Put on a strip. uzozwa mangena le ntambo Yeah. When it comes in, mfake leyo ntambo mvale kahle nifake intambo leyo nicely tied up. lona ngizomvulela inhlanhla zakhe uzongilandela egoli lo azobonga awukekisa awushaya ihlombe Ulilate. Kekisa. Round of applause. Ulilate. ngizayishisa ngale ntambo I'm going to burn it through a strip. iyasha namhlanje It's burning today. into zakhe ziyabuyiswa Matters will be uthatha repaired. umbhobho ubeke yena uzozwa khona manje Put a mic against her. yishani Ngiyeke. yishani Ngiyeke. yishani phumkatbent yishani ngiyashisa ngale ntambo ngiyashisa I'm burning you. ngiyashisa Mawe. ngiyashisa pasani ingena kuyena enyameni niyasha niyasha niphela sikhathi The time is due. Owami lo mzimba. owakho akuwona wakho namhlanje Yours today.
ngihlale. Awona wakho Ngihlale ngayindawo nje Kwathiwa wetheni? What is the Kwathiwa mission? ngibulale yonke into. Yonke into athi yena ife. Iphele yonke angabi nalutho abeyinje emhlabeni. Nalanda kuliphi izwe? Eastern Cape. Angithi wathatha indoda yami lenja. Yathatha indoda yami lenja. Yathatha indoda yami lenja. Awuzweke, yes. Can you hear that? Ngiyayisonda lenja. Ngifuna ife. Ufuna afe? Ngeke ngiphumule Ngeke afe namhlanje. Simfake intambo namhlanje. Put on the scripture. Kahle ke simfake amafutha futhi. Some oil again. Simfake amafutha. Holy oil. Nanka amafutha. Holy oil. They use it. Nanka amafutha. Ngwafaka kuyena, ngwafaka kuyena, ngwafaka kuyena. Ngwafaka iyasha. Putsa. Let him. Ngekeza. Ngekeza. What's mntanami? Ngapha kimi. Come to the prophet, lady. Kahle ake ngikubusise oza kimi mntanami. Let me bless you. Uhlalaphi? Where to stay? Ubuya eMaritzburg. PMP. Njengoba ubuya eMaritzburg. MP. Uthenje uma ungafika kumprofeti uzophila. Gonna be delivered. Sengifile iminyaka ngihlushwa ilwane. Ilwa iminyaka. Creature. Awukekeza iminyaka. Usubahambile abantu. Kakhulu. Ubahambile abantu. Pillar to post. Awusizakala. No deliverance. Layela ufuna ngikwenzele njengamanje. Baba ngiyacela nje ukunqobela ilwane empilweni yami ngiphumelele. Hayi phumile yini oyifunayo njengamanje? What is your desire? Ngiphumelele. Ufuna ibusiness, une business. Yebo le. Yahweba. Une business eleyinkukhu. Yebo baba. Chicken. La lapha la ngawubuyise amanzi ami lapha. Pottery business. Amanzi nginikeza lona manje. Uyisa amanzi. Sesi angudayiseli lamanje Yesu. I'm not selling. Ufuna ubuye eMaritzburg uzongibonga. Come and thank the prophet. Uyisa isalt yami, isalt. Sithunya sebenza ngikuphakamisela ibusiness namhlanje. Elevate your Baba business. onamandla. Powerful God. Zulu eliphezulu. Zulu lemfihlakalo. Izibongwane zakho. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga. Mfenqake. Namhlanje ngiyamvulela. Today I'm releasing. Ngibiza abantu. For so many people. Langa avulela umanzi, avulela umanzi. Open the water. Hamba lapha. Go there. Hamba nawo. Hamba avulela umanzi. Open the water. Nanku usawoti. Salt. Moya kaSomandla. Spirit of Almighty Moya God. wasezulwini. Spirit of the heavenly realms. Ngivula ibusiness. I release the Mabesa abantu. people. Let the people come. Mabagcwala abantu. Let the customers Mabesa come. abantu. Let the people come. Mabagcwala abantu. Let the messengers come. Ngiyababiza abantu. I'm summoning Mabese customers. businessini. Customers must come and Mabese buy. kuyibusiness. Customers Makusi must come. imali. Let the luck. Makusi inhlanhla. Let the breakthroughs and Zonke miracles into come. zakhe. The matters Ezathathwa zilwane. taken by evil Ngiyayibuyisa namhlanje. Ngibuyisa inhlanhla yakho namhlanje. lucky. Ngibuyisa ukukhanya ebhizinisi. Avulela umanzi. Open the water. Nanku sawoti. Salt. Ngibiza imali. Financial breakthroughs. I'm Ngibiza summoning. inhlanhla. Luckies. I'm summoning Ngibiza them. abantu. Customers. I'm summoning them. Wena manzi. Water. Awungabi ngamanzi Don't do not asemhlabeni. water here on planet Earth. Ngibiza imali. Financial Ngibiza breakthroughs. inhlanhla. Luckies as well. Zulu eliphezulu. Planet Heaven. Amanye amazulu eduma phansi. To the Duma planet duma. Earth. Eyaduma Down to the nation. Zulu eliphezulu. Planet Heaven. Amanye amazulu eduma phansi. Down to the Duma nation. dumane. Roll it down there. Wena manzi Water. inhlanhla. Lucky. Lamanzi lawa Lady. ngifuna uqhele ngawo la udayisa khona uwafu wakhona Yesu. Business. Uwafu wakhona uzogeza ngawo. Sigama must pass. Ngifuna ungilandele egoli I want you to uze follow kumele the uphethe prophet. imali. With some money, Ungitshela the piece of ukuthi paper. izinkukhu zakho Chicken. zithengwa njengamaswidi la kuthiwa isikafa skoshi kudala. They will be bought like hot. Ikhanda ungaligezi namhlanje Yesu. Don't wash your head today. Ikhanda lakho ungaligezi Don't wash your head namhlanje today. Yebo baba. ngoba insebenzo iza kusebenza ubusuku bonke. Material will operate. Ikhanda uzoliwasha kusasa. Wash it tomorrow. Ngivula inhlanhla yakho. I release your lucky. Ngivula imali. I release financial Ngivula breakthrough. ibhizinisi. Sebenza moya. Spirit accomplish the Moya miracle. Spirit kaSomandla. of Almighty God. Moya wasezulwini. Spirit of the heaven. Sebenza sithunywa. Oh, message of Moya kaSomandla. Moya wasezulwini.
emazulwini of the heavenly sebenza sithunywa Parade, messenger of Ngiyakubusisa God. namhlanje. I'm blessing you today. inhlanhla ayibe phe kwakho Let it be upon your sky. into zakho Your ivuleke matters must be abalwa unleashed. nawe Those that are fighting back to the against you. sender kusisi God bless you. awubuyisela umntwana la busela umntwana la Child, please. come Child, come hey baby come come to the prophet. imala Stand in front. bheka mina emehlweni Confront the prophet. umlokhuze lapha ngemuva kade Support the support her. Right? nanka amandla yes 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 nanka amandla There's yes power. yes Power. yes yes Power. yes hey sebenza moya Spirit, your hey sebenza moya Holy Spirit, ihamba nabadengane Who's with a child? ihamba nabadengane Who's with a child? kunjani baba How are you, brother? Siyaphila baba. uke waya kwashembe Angaze Did you ngiye. go to akazayi lo mntwana Nazareth? kashembe Did the child go there? Akazayi. baba umthatha umse kwashembe Take yeso her to the Yeah, Nazareth baba. church. umusekho ayonikela khona yeso because khona Some isithunywa offering. esakashembe There's a ahamba naso messenger of the Nazareth. ayonikela khona kwashembe Yebo baba. after Do some ngizomphilisa offering. manje I'm gonna Yeah, baba. deliver after her. that umthathe Take her. afike anikele nje kwashemba bese uyabuya Put some offering baba. there. angithi Come akesi back. but namhla uhlushwa yini What is bothering her? Uhluswa uyathi khona inyoka ekuyena. thula ke today Namhlanje. Baba. angithi akesi not tomorrow Hayi Yabo, baba. sasa. ngizomphilisa manje not tomorrow. delivered him. manje not tomorrow Right now. manje not tomorrow Hayi sasa. wathi yeba baba Oh, yeba Father. baba Oh, Father. yeba baba Oh, yes, yeba Father. baba Yes, Father. babupapa ufunani kuye What do you want? wenzani la What is your mission? ave esikoleni wafela esikoleni umetric waphinda kabili ngiyaza lunge ngeke wenzani kuye What is your mission? ngimvanela ngifuna aphindele esikoleni umetric wafela akethesa baba Can you hear that? uyezwa sithini Can you hear baba that? umpapa sithini sithini akithi yezwa ngifuna baba uyizwele I want you to ukuthi lengane ayizenzi It's not automatic. Yeah, baba unjani esikoleni How is school? Ay esikoleni unenkinga. izwa ke inkinga yakho ukuthi isukaphi Where does it Hey! emanate from? wenzani la What are you doing? wenzani kule ngane What is your mission? valile akithi yezwa baba Yebo. nifuna ukwenzani kuye What do you want to do? funa ngaphumeleli funa ngaphumeleli nifika nini la When did you come? hawu kade safika thina lana sakhile nibangaki la How many are you? sibaningi sixubene mbuyisa ngapha ke la mbuyisela phansi Let her come in. akuduma ihlaba akuduma ihlaba akuduma ihlaba akuduma ihlaba kikisa Lolele. kikisa Lolele. la buyisa intambo yami lapha There's three, please. buyisa intambo yami lapha Three, Baba Prophet, please. kahle oza ngapha oza lapha bathi baba uma ngimphilisa ublo baba Father, get her delivered. baba uma ngimphilisa manje ngifuna ukuthi uthole imali uhambe noma ahambe yena athola imali aye kwashemba afika ayifake ngasey'mbengeni angasonti abese uyabuya ngisho Then she Yebo can baba. come back after all. please ngicela ukuthi lamafutha Oh, so the oil. lawa uwathole uma uright uwathole If you can ma uhambe afford, uyofuna umsebenzi looking for a uwathathe job, uwathi Apply it on your la face. uhamba khona uhamba waphethe lawa amancane uwathole nawo ahlale esikhwameni sakho ma unecala uwathole lamafutha enza izinto eziningi imake sibone Multi-purpose.
lami moya Evil spirit. elapha kule ntombazane Send the child. ngiyalibopha I tie you up. back to the sender Aphinda kokuthuma. Asibuyele emuva. Aphinde move. Asibuyele emuva. Let him bounce back. Asibuyele emuva. Let him bounce back. lesilwane Evil creation. Asibuyele Let him emuva. bounce back. lazakhandwa khona Where they were made. ayibuyele emuva Back. ayibuyele emuva Back. mfakele intambo uzosha khona manje mfakele intambo They will get back. uzozwa manje uzozwa umlilo uzozwa umlilo The flame of fire. uzozwa umlilo uzozwa umlilo Fire. ngekeza iyasha It's burning. iyasha Burning. iyasha It's burning. iyasha Aya. iyasha manje iyasha iyasha mfakele masinyane mfakele masinyane bo Quickly. intambo ayingene masinyane Let it go there quickly. iyasha iyasha ngiyanishisa I'm burning you. ngiyanishisa I'm burning you. phumani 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 Out. yes mfusi mfusi baba woza la Mother. baba kusahambi kahle esikoleni Yebo baba. wemntana Banking Come. school. woza lapha ngoba lento ingabuya ibuye futhi It may come back. ngikufaka naka ikhanda angaligezi namhlanje yezwa baba Wash the head today. ngithi namhlanje uyaqiniswa ingqondo yakho ayibuye uhlakaniphe esikoleni nazo ke nangamandla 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 yes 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 ayakhana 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 kikisa ah imsebenzi yabonakala imsebenzi yabonakala imsebenzi yabonakala imsebenzi yabonakala awushayisandla phezulu awushayisandla ukikiza awushayisandla ukikiza awushayisandla ukikiza ukikiza awushayisandla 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 sit down ke ngizolo baba I'll get seated. uke wamhambisa kubantu Did you consult some Hayi people? bengakaze ngimhambisa. uthini ngoba ephilile What are namhlanje you saying? She's Ngijabula kakhulu delivered. baba umprofeti. uyajabula uhlala kuphi Happy. Ngise Where do you Maritzburg. stay? Ngise Maritzburg. usuka khona njobula Ngisuke khona right ekuseni now. baba. usuka ekuseni Yebo baba. Morning. namhlanje Today. okay lona ufunda bani What grade is Ufuna she ugrade doing? 12. ngicela aphumelele azawuqeda isikole Let us succeed and Ngiyabonga complete kakhulu baba schooling. umprofeti. inkosi kubusise mntanami Bless yangizwa you, child of mine. mawuphumelele namhlanje bamba Succeed, isandla sami hold the hand isandla of the sakho prophet. esibamba iball pen Iball pen. isandla sakho esibamba into yokubhala masibusiswe namhlanje Let it be blessed. mawuphiwe ingqondo yokuhlakanipha ingqondo entsha A wise mawubusiswe nawe Be blessed as oh well. angisale ngikubhasela nawe Put some akithi more. nawe vele uyafuna Do you want it? uganiwe Mary? ogani ushadile Yebo ngisadela. Mary? good usebenza phi Angisebenzi Where are you nginkinga. working? wenzani What is it? Ngiyenza umusic ngidlala inkostina emaqenjini. emaqenjini imapha amaqembu owadlayelayo lawa adumile The teams. Ngisebenza naleqembu ekuthiwa abaqophi. abaqophi Yeah, letha izandla zakho ngikubusisa Bend. ngibusisa umsebenzi wezandla zakho awuphumelele Your kakhulu business, let it mawubizwe succeed. kakhulu You ngiyabusisa must ikhanda ungaligezi namhlanje baba yesu Don't wash Ngibonga your head kakhulu baba today. umprofeti. ikhanda lakho ungaligezi kodwa ngifuna ukuthi ungilandele egoli uzobonga To inkosi follow the nibusise prophet and Ngizokulandela thank him. njalo, God baba. bless you. njalo uyongilandela uyalilandela uhlelo The likaMprofeti program of the Landela prophet. njalo. asishaye ihlomba Give sikikize a round of abantu hlale applause. phansi Get seated. Ngibingelele maQhaweni igama lami nguNtezi Mnandi wakabhengi Sibongo kushuthi kudala ngihlezi ngifika lana emaQhaweni enqabeni kuswela ngisafunda isikole from high school ngaze ngaqeda ngaye university ngagraduate ngizothanda nje ukubonga umprofeti ngamandla akhe ngoba khona konke bengikwenza
bengihlezi ngicela le ngelisini yami prophet ukuthi ibe nami khona okengisuke ngikwenza. Ngigraduateile ke enyakeni lo nyaka lo ngaqeda uNkulunkulu wangipha amandla ukuthi ngibe nesiphiwo ekubambeni noma ekubhejeni ibhola ngakwazi ukuthi ngithenge imoto nazi nje ikhiye zakhona ngithenge cash emva kwalokho ngilungisile ekhaya ngakhela ngisho umayi indlu ngenza nje konke ngingalunga futhi ikhaya konke nje ngakwenza ngamandla kaNkulunkulu. Kuthenga ngapheli na unyaka noma inyanga ngathengela ubaba imoto nakhona ngithenge cash ngizobonga nje ingelosi kaMprophet ukuthi ngipha amandla ayiqhubeke njalo ikhanyise ngiyabonga nje kakhulu sengathi ngaqhubeka kwande ke phambili nazi khiya ngiyabonga kakhulu inkosi ibusise. Sanibonani maQhawe asenqabeni lona okhulumayo uMichael Bhingu ozalwa eNkandla ngokusebenza bengizinzela eGoli ngathi uqala kwami ukufika lapha kubaba uMprophet benginenkinga kaSARS unyaka nyoni nonyaka bengihlala ngikolota uSARS ngixakeke ukuthi kanti kwezakalana kodwa nje ngengilosi kaMprophet ngo2018 ngithe mangiya kwaSARS bafike bachecka bathi ayikho imali engiyikweletayo kuze kube manje angiphindanga uSARS ngamkweleta. Bese kuthi kwesibili ngicela ukubonga ukuphakamisa amandla amakhulu kababa uMprophet ukuthi indodana yami leqeda ukukhuluma uQhawe Bhingu noma uNtezimnandi ube namandla uNkulunkulu akamphe wona wakwazi ukuthi angithengele imoto double cab yeNissan iHardboard cash ngathi ngiyabonga kakhulu. Naku khiye wale moto engikhuluma ngayo ngiyabonga Nkosi nibusise. imoto ey'ntathu. Hey, mbukeli wami lapha ekhaya wozolanda yakho nawe uNkulunkulu uzokubusisa. Nami undodana ufikela ekhaya wacela wathengela ubaba nayi double cab neyakhe imoto. Wozolanda yakho nawe uDr X uMprophet wabantu. Umsaba wakho uzovuleka namhlanje Sunday ngibuya eDurban. Kodwa manje ngibusisa imoto namhlanje ey'ntathu.
Sanibonani emakhaya. Yonke emakhaya nangubaba uzobonga imoto. Hawu siyabonga kakhulu. Bayabuseka abantu enqabeni. Umsamo wakho uvuleke. Bose unande inhlanhla zakho. Prophet Baba lo Dr. X. Imoto le. Imoto le. Akusisi. Ngithi uNkulunkulu abantu abaningi babebusiseka. Uthi kusonde abantu abaningi babebusiseka bayakhohlwa abazali babo. uNkulunkulu akhosise nezithunywa zakho. Sikwandisele kakhulu. Uzobonga imoto nayo uDr kababa. uNkulunkulu abe nawo awubakhombisa isikhiya. Namhlanje isonto nguye eThekwini. Durban Station. Abantu sanibona eThekwini benginani eThekwini. I'm coming lapho eDurban. Yes, eDurban. Bayabonga abantu imoto namhlanje.